Yebo futhi njani yazi ngihleli la ngiyacabanga la kunenkinga esinayo la. Yazi kunabantu majority yabantu bayibiza ngezangoma bengezini zangoma. Abazona zangoma kodwa ubona bathi beyizangoma. Ubungoma lokho kwenza ukuthi ubungoma ngibone ngazuthi angeke ebusabele esimene kubeni ubungoma. Ubungoma sebonakele. Mina ngizazi izangoma ezincane ukulapha umuntu ngoswayi zingamlaphi ngomuthi. Kodwa lezo zangoma lezo zihlale zikhuluma njalo zilwela ukuthi ziyongena eParliament. Kodwa makuthiwa olapha umuntu la bazokhipha uswayi kuphela lapha umuntu. Isangoma esinjani isikhipha uswayi silapha umuntu ngoswayi? Ngoba phela umngoma kumele ekhiphe umuthi lapha umuntu. Umngoma kumele ebhule umngoma indaba. Hayi ukuthi umngoma ehlanisa uswayi lapha umuntu. So lento yobungoma izwisa ubuhlungu kakhulu ngoba abantu abafuni ukwamukela ubungoma kodwa egcina usuku bese beyibiza ngezangoma noma sebenza intando yabo noma sebenza ukuthanda kwabo bakwenza ebugameni lobungoma. Abanye bathole bekhuluvana amabhayi egameni lobungoma uzokuthiwa izangoma zinje. Ingakho nje izangoma ziyidelele kangaka. Yilabo abantu ababiza ngabangoma bengebona abangoma. Behlisa isithunzi sobungoma. Mina ngangazi ukuthi isangoma siyahlonishwa. Ngangazi ukuthi isangoma mina sikwazi ukuthi masiqhamuka kunyakaza kubona liqhamuka isangoma. Sizohlonishwa kanjani ke mangabe sikuyithini isithunzi isithunzi sobungoma. Mina ngiyaqala ukubona izangoma engakholelwe emthini kanje. Ngiyaqala ukubona izangoma engakholelwe emthini kanje. Isangoma ehambelana le system yethu ebhedayo. Isangoma ehambelana le system yethu ebhedayo. Ngike ngabona enye i-debate ekuyaba khona la. So kule debate le ekuyaba khona kwakuphikiswana ngalesifo esumashabhoqo. Ukuthi siyalapheka nasilaphekini. Babodwa bakhuluma ukuthi kukhandwe imali mangabe kukhishwa amaphilisi aso kwasho wacima. Ngathuka ngoma mangibona isangoma sikhuluma sizokhomenta lapho sithi asilapheki lesifo. Keke kungithuse kakhulu mina ukuthi imithi ingaka igcwele umhlaba wonke khona nesifo singalapheki. Kunento eyikhulunywa nguDr Sebi ngaphambi kokuba endlule emhlabeni ekhuluma ngalesi sifo. Wayethini kanti? Futhi phela wayekhuluma endlebeni engalalelanga. Azange bezwe abantu, azange bemnake futhi nizwane ekhuluma. So uthole nje ihole sangoma sithi asilapheki. Sithi asike sibale nezinye izifo ayasilapheki sifike kanje kanti umuthi wani bafowethu? So ufundelane kumuthi mangabe ningeza ukusebenzisa nikwazi ukunqoba ezinye izinto. Sangoma zanamhlanje ayikwazi cishe ukulapha isisu sodwa lesi. Angikhulumi ke makuwafika umuntu athi uneqala zihlwa cishe uqeda. Zazi uswayi nje kuphela. Thatha uswayi izikhuhla abantu ngoswayi izikhuhla abantu ngoswayi. Noma thiwa sekuziwe kuhlambulweni idlozi. Umuntu mayesithi uyohlambula idlozi uyohlanjulwa lo muntu isangoma zivele siyame somgeza ngoswayi. Simgeze naso singene emanzini simi ngaphandle kanti yini ukuhlambulula? Hlambulula idlozi ngoswayi kanjani? Mazimisa azwa ake amagobongo nazwazi amagobongo nokuthi yini igobonga liyazi ukuthi ihlanganiswa kanjani azazi ukuthi kufakwa iphi imithi. Ayikwazi nanokubona impande edliwa umuntu nengadliwa yilowo muntu. Azikwazi ukuyihlola leyo mpande ukuthi lo muntu lo ufanelekile nokudla impande. Zonke nje bafaka impande efana kuwo wonke umuntu bekhohle ukuthi amadlozi awafani. Lawo mazi bese bawathatha bezowasebenzisa mangabe sefavor bona. Sangoma esinjani? Uyibiza ngesangoma kodwa wazi umuthi awukholelwe emthini. Umuntu onjani wena? Uyisangoma esinjani nje kahle kahle la khona. Ngoba imithi phela sinayo imithi sikhanda imbiza ukugeza igazi. Izifo ezihlala egazini zizohlala kanjani zingadinteki mangabe ugeza igazi. Uma uthi umuntu unesichitho izangoma ziveza imtshela hamba uyisebenzisa ushibhosho ufaka ispirit. Isangoma esinjani leso ngoba ichitho zehlukene kunechitho ezihlala egazini ezifuna imithi umuntu uthe efutha imithi ingene egazini. Ushibhosho yangena negazini. Uzogezani isichitho. So mina ngiyaqala ukubona izangoma enje bafowethu angifuni uqamba amanga. Ubuhlungu futhi. Ungoma igaba lobungoma biyafa. Liyafa kakhulu. Izangoma seziyadalelwa ngapha nangapha. Liyafa kakhulu bafowethu kodwa ke asithembe ukuthi ngelilanga zizokuyivuka izangoma ziyibone lento ziyilwele futhi. Mawukuthi wazama umtshela umuntu utshela kahle amadlozi awafani uzomthini. Yakhe leyo nkulumo ngeke futhi umvimbe ngawo usuqedile ukukhuluma nawe. Ziyangixaka izangoma zanamhlanje angifuni ungasho ziyaxaka kakhulu. Izangoma zanamhlanje azwazi umuthi. Zazi uswayi kuphela azwazi umuthi. Solasha ubani ke mangabe sekunjalo bafowethu.
kunzima kakhulu.